Nginibingelele babukeli, ngiyathemba ke niphila kahle. Namhlanje nginendaba yomlando abantu abaningi abangakazi bayizwa noma ke bayizwa kodwa ke abayazi kahle. Le ndaba ke imayelana nejele laseGosi Mampuru Correctional Center elisePitoli. Abantu abaningi uma bezwa ngeGosi Mampuru bacabanga ke ukuthi yijele elijwayelekile kodwa eminyakeni edlule le ndawo yayaziwa ngokuthi ingenye yezindawo lapha abantu abaningi bagcina khona impilo yabo ngenxa yesigwebo sentambo. Ngaphambi kokuthi siqhubeke mbukeli, ngifuna ukucacisa ke ukuthi le ndaba ikhuluma ngomlando. Lezi zinto ke azisenzeki namhlanje ngoba ke isigwebo sentambo eSouth Africa saphela eminyakeni eminingi edlule. Kudala ke leli jele lalingaziwa ngegama elithi Pretoria Central Prison, laliyindawo lapho kwakulethwa khona abantu ababegejwe ukufa. Kwakungababulali kuphela. Kwakukhona nabantu abebeboshwe ngezizathu zezepolitiki ngesikhathi sobandlululo. Uyacabanga nje mbukeli ukuthi inkantolo isikutshela nje ukuthi uzogwetshwa ukufa, usoyazi ukuthi angeke usaphuma ejele uphila. Lokho nje kwakuyinto eyayisabisa kakhulu. Ngokwezindaba zomlando ke abantu ababegejwe ukufa babazi ukuthi isikhathi sabo sesiseduze. Abanye babekwazi ukubona nemindeni yabo kokugcina, bakhulume nabefundisi noma bathandaze ngaphambi kosuku lokugcina. Uyacabanga nje ubuhlungu bokuthi umndeni wakho uyakwazi ukuthi leso kungaba isikhathi sokugcina ukunibona. Kunezindaba ke eziningi ezisabalalile ezithi ke iziboshwa zayitshelwa izinsuku eziwu7 ngaphambi kokubulawa. Le ndaba isakhulunywa abantu abaningi namhlanje, kodwa ke akukho ubufakazi obuqinisekisa ukuthi lokhu kwakwenzeka kuwo wonke umuntu. Okucacile ukuthi abantu ababegwetshwe babazi ukuthi usuku lwabo lokugcina lwalisondela, futhi lokho kwakubuhlungu kakhulu. Kuthiwa ke ubusuku bokugcina babunzima kakhulu. Abanye babengakwazi nokulala, abanye babethandaza ubusuku bonke, abanye babebhala izincwadi zokugcina emndenini yabo. Kwakuyisikhathi nje esigcwele ukwesaba, usizi nokuyisola. Kodwa ke akubona bonke abantu ababesejele ababengababulali. Ngesikhathi sobandlululo kukhona nabantu ababelelwa inkululeko yezwe, labo nabo babegcina sebegwetshwa ukufa. Omunye ke wabantu ababedume kakhulu kwakunguSolomon Mahlangu. uSolomon Mahlangu wayeyilungu lomzabalazo wokulwa nobandlululo. Waboshwa wagwetshwa ukufa, wabeselengiswa ke kuleli jele ngo1979. Amazwi akhe okugcina ke asakhunjulwa namhlanje. Wathi umzabalazo wakhe wawuzoqhubeka ngisho noma yena engasekho. Kodwa ke kwakungeyena kuphela, baningi abantu abalahlekelwa izimpilo zabo kule ndawo. Yingakho leli jele linegama elikhulu emlandweni waseSouth Africa. Ngokuhamba kweminyaka abantu baqala ke ukuphikisana nesigwebo sentambo. Abanye babethi ke asikho isidingo sokuthi ke uhulumeni abulala abantu noma ngabe benza amacala amakhulu kangakanani. Abanye ke babethi umuntu angasagwetshwe ngephutha bese kuba late kakhulu kulungisa lelo phutha. Ngemva ke kokuba iSouth Africa ithola inkululeko, inkantolo yomthethosisekelo yanquma ngo1995 ukuthi isigwebo sentambo siphikisana nomthethosisekelo omusha wezwe. Kusukela ngaleso sikhathi abantu abasagwetshwa ukufa eSouth Africa. Namhlanje iGosi Mampuru ke isasebenza njengejele kodwa abantu abasabulawa khona ngesigwebo sentambo. Ingxenye ke yayisetshenziswa ukulengisa abantu isagciniwe njengengxenye yomlando ukuze abantu bekwazi ukufunda ngokwenzeka eminyakeni edlule. Le ndaba ke isifundisa ukuthi umlando ubalekile. Kumele siwukhumbule ke ukuze siqonde ukuthi izwe lethu selishintshe kangakanani. Kukhona ke izinto ezake zabonakala zijwayelekile eminyakeni edlule kodwa ke namhlanje azisavunyelwa ngenxa yokuvikelwa kwamalungelo abantu. Abantu abaningi basamangele uma bezwa ke ukuthi kwake kwaba khona indawo lapha abantu abaningi babegwetshwa khona ukufa eSouth Africa. Yingakho ke kubalekile ukufunda umlando ukuze singakhohlwa okwenzeka ngaphambilini. Ngithanda ukuzwa kini babukeli, benazi ngalomlando wejele laseGosi Mampuru noma kukhona okusha ke enikufunde kule video. Ungashiya umbono wakho kuma comments.